Hayi Gabi wasudisa wonke umuntu manje. Ayingeke ndoda, ayingeke. Ngicela ukukhulumela abafowethu nami. Bathi ngicela ukuba ivoice kubo bonke obanyelile. Mina ngiyena umrapper kodwa kushilo kungithintile. Wenkabi kufeva big kodwa iZulu angeke ulibone. Ngikuzo sophakama uthinta unestisiwe uyayibanga. Lentwana isemelika idla amadolo ubhizinesi nenyama. Angisakufili ke manje udelela izinja bomufasa. Indoda egqwalisa imabhida wena usazogqwala. The only time ugqwalisa bekugcwalisa nje umkhaba. Benginethemba kuwe ngithi career izokhula but I think I was wrong cause kuvela ukakhula idreads angina stress mina. Ngizokuthatha konke ucela ushwele ubhizi uhambisa kwebhinqa well I think uyabhinqa cause na 2022 seseyicelebre khavela. Akasisi man umuntu onukwayo umbone vela ngcono ngeke mina cause lama brain uthi ayakubamba mozokudla uphila mawuthanda ungathi ngicarnivores cause I'm the boss. Another thing don't get me wrong, I was hungry for you. This is hip hop that I'm fighting for. I'm changing modes like I'm the real Benson Allen force. Uqola ukukhuluma isingisi cause siyakuhlula mos. Wait. Angaqedi. Look, I'm the real deal. Ne-ambitious nasayini deal after imali eningi. Nathatha intabu nayigaya ushintshe. Athi ngisale ngikiyeka man. Mara Gabi, bass up man.